bathi inkosi iyalidinga. Base beliletha kuJesu, babeka izingubo zabo phezu kwethole, bamkhwelisa uJesu. Siyakwamukela kumnikelo. KuLuka isahluko se-18, ivesi lama-34 kuya kwelama-35, sibona umzuzu obalulekile ohambweni lukaJesu oluya eJerusalema, lapho agcwalisa khona ngamabomu isiprofetho sikaZakariya isahluko se-9 ivesi lesi-9, engena emzini njengenkosi eyiqhawe egibele ihhashi elinamandla, kodwa njengoMesiya othobekile egibele ithole lembongolo. Lesi senzakalo siphawula ukuqala kwesahluko sokugcina senkonzo yakhe yasemhlabeni, futhi sisimema ukuba sicabange ngokubaluleka kobukhosi bakhe, ukuthobeka, nokulalela kwabalandeli bakhe. Ake sithathe isikhashana sihlole ukuthi lesi sigameko sisifundisani ngegunya likaJesu nobizo lwethu lokumlandela. Ukungena kukaJesu eJerusalema kwakuwukumemezela ngesibindi ukuthi ngempela wayenguMesiya okwase kuyisikhathi eside elindelwe, kodwa indlela yakhe yayingalindelekile. Esikhundleni sokumasha ngokunqoba egibele ihhashi lempi, wagibela imbongolo, egcwalisa isiprofetho sasendulo sokuthi inkosi yakwa-Israyeli yayiyofika ngokuthula. Abafundi bayalwa ukuba balande imbongolo nethole layo emzini oseduze. Lapho bebuzwa abanikazi bawo, bamane baphendule, inkosi iyakudinga. Ngokuphawulekayo, abanikazi bavuma, futhi abafundi balethe ithole kuJesu, bebeka izingubo zabo phezu kwalo njengophawu lodumo. Lesi sikhathi, nakuba sibonakala sincane, sijulile. Abanikazi bethole kungenzeka babengakuqondi ngokugcwele ukubaluleka kwezenzo zabo, kodwa ukuzimisela kwabo ukwenza ngokuvumelana nesicelo sikaJesu, kukhuluma neqembu lomculo elijulile laphezulu. Isandla sikaNkulunkulu sasisebenza, sishukumisa izinhliziyo futhi silungiselela indlela yokumemezela obala kukaMesiya ubukhosi. UJesu, njengenkosi, wabonisa amandla akhe okubusa phezu kwazo zonke izinto, izinhliziyo zabantu, izilwane, nezimo. Ukungena kwakhe eJerusalema kwakungelona nje uhambo olungokwenyama, kwakungokomoya. Ngokukhetha ithole, wayebonisa umsebenzi wakhe wokuthula, hhayi impi. Umbuso wakhe wawungewona owalelizwe, kodwa wawuyomiswa ngokuzithoba nokuzidela. Njengabalandeli bakaJesu, sibizelwe ukulalela, njengoba kwakunjalo ngabafundi nabanikazi balo. Noma singaliqondi ngokugcwele icebo lakhe. Ukuzimisela kwethu ukuthi yebo kuJesu kungaba yingxenye yendaba yakhe enkulu. Masikhuleke. Nkosi Jesu, siyakudumisa ngokuzithoba kwakho nokugcwalisa iziprofetho ezembula wena njengenkosi yethu. Sisize ukuba sithembele ebukhosini bakho futhi silalele ubizo lwakho, ngisho nalapho singayiqondi ngokugcwele indlela ezayo. Kwangathi izimpilo zethu zingavulekele entandweni yakho, futhi sengathi singakuhlonipha njengenkosi yokuthula. Ngegama lakho elingcwele, amen.